manzozo Joselinda beshisayo Nomisimos manzozo Afethu sanibonana uMagangala. Ngicela ningisiza bafuthu. Angiyena umuntu odlame, angiyena nomuntu oyisixhonxhongo kodwa kusho ukuthi angicasuki. Ngicela ningisiza bafethu abasophongolo. Awungibonela lo mfowethu lo engizomveza la esithombeni. Kuthiwa uSoli igama lakhe. Uyasho ukuthi une-office ngapha eThekwini kodwa bathi usesophongolo khona into abhizayo uphongolo. Ngicela ongibonela yena futhi angibhalele ku-inbox. Angithinta ukuthi kuphi nophongolo ikakhulukazi abantu asophongolo. Ngicela futhi ayombonayo nje angithinte fast mayimbona nje angitshela ukuphi. Ngikhona nje manje ophongolo la ukuthi kasazi ukuthi sizomfuna simthole kuphi but something sengesilima kakhulu. Lo muntu ubamba umsebenzi wami wonke kufanele abe aphuma nje ubanjwe nguye nongenzisilima ngoba kuthiwa ngitshela into eqondile. Ngabe kuningi senguzamile ku plan B. Ngashutha kuyena ithombe iyophela inyanga namhlanje ku Friday nje. Okufanele kwenze ngazo sedikava so bengikade ngimthola ke emavikini adlule ebe umuntu njalo uzosenda ntambama. Sevele wavala ifoni ke manje nani. Acabanga usuke la eThekwini uyofuna iservice engcono wenzela abantu. Uwenza umsebenzi engasho ukuthi umuntu ongcono isikhathi akanaso noma sevala ifoni ke manje akasenzi lutho. Akabuyisa imali, akabuyisa ithombe. Isilima sekuyimi akasayiqali lento. Into engicasula kakhulu abashuthe emva kwami ubanekile ithombe. Engidelelile lo muntu wafuthi yazi. Ngiyamcela ungibonela yena. Angithinte please.